Mina ngicela ukubuza umbuzo kodwa wentando. Bakithi. Ngithe uma ngikubuza izolo ukuthi senibathile indawonye impendulo yakho ithini? Yathi cha. Namhlanje mama lo ngitshela wona. Uyitha kanjani? Ngokukabuza nje noma ngokubukana nje. Kwase kumila amathambo. Ngikhuluma nawe intando. Masimba amani lo ngitshela wona namhlanje. Iyona ndlela esikhulise ngayo lena. Izothiwa lento yona. Ayikho sesinto ekhalelayo, ayikho. Isazoxoxa nawe, akasho lutho. Mandiza was quiet, for some time, but I think she was also just loading up her ammunition. Amanyala phela lawe enwenzile. Nje stress lawe enwenzile. Ixazulwa kanjani lento? Kwathi nibadala nina ngithi senabazali manje. Cela siqhamuke nanike isinqumo ukuthi kwenziwa kanjani makunje. Uyafana ukuthi udadewabo ngoba ihlobo sakubo kama wakhe. Kubalekile ukuthi nitshela abazali nani ukuthi isuke kanjani lento and ngoba wena uthi uneplan, right? Kukhona la oconsulte khona. I think nogogo ngokuthi iyenziwa kanjani le ndaba. Ngicela nje ukuqala ukuthi ngixolise kakhulukazi ona Antothi. Gcina seyikufaka lento le. Kahle kahle iphutha libe kumina ngokuthi ekhathi ngiyibika kuyena uThobeka ngizange ngamtshela lonke iqiniso kepha ngamfihlele ukuthi mina naye sihlobene. Usaphinda nkosiyami. Kodwa Siphinda ukuhlobana. Hayibo. emva kokuba ngikade ngitholile ukuthi usekhulelwe. Ase ngihlonze ukuthi ngimane ngilishe iqiniso.